Nginibingelele bafowethu. Khona into engifisa ukuyikhuluma lapha mayelana nemishado. Uma kwakhiwa umshado kusuke kwakhiwa indlu, kwakhiwa umuzi. Kodwa inkinga engiyibonayo ummisi nesiqinisekiso. Okay, makwakhiwa umuzi o-proper kuba nomuntu owu-inspector. Qala afika abheka umhlabathi ukuthi ufanele, kumbiwa ama-trenches, abheka ukuthi afika azothikha ukuthi awusize alright. Kufaka ukhonkolo kwakhiwa i-foundation, afika athikhe. Ukunyukwe nendonga halfway athikhe, kufaka amawindi athikhe. Iziyophela indlu zonke iy'teji zayo. Kodwa la emshadweni ngibona uNkulunkulu sekufaka uphahla. Mhlambe nje noma isiphelile sekufakwa ifenisha, sekupendiwe nokupenda. Ibandla lifundisa ukuthi umshado ulungiselelwa ngeindlela ezimbili, indlela ekude remote nendlela eseduze. Indlela ekude indlela abantwana abakhuliswa ngayo. Umfana akhuliswe njengomfana, intombazana akhuliswe njengentombazana. Bafundiswe ngempilo yokuhlonipha omunye umuntu, isithunzi somunye umuntu, isithunzi sakho wena uqobo, imizwa yakho ukuthi uyi-understand, imizwa yakho etshekile uyiqondise, and so forth and so forth. Uremote law. Proximate yila-ke umuntu esefundiswa ngokudata, jola kanjani, ukuthi ama-relationships abanjani, kuphilwa kanjani kuma-relationship, kuze kufike-ke kulokhu eniyeni kubize ngama-class okwenziwa sekusele 6 months. Nake ngingakuzisikahle ngoba abantu basuke vele sebeplani ukuthi bayashada ngomhlaba sebebhizi nezinto. Mina ngeke ngithi ngcono uqale nje emva mhlawumbe izibizo masikanjiswa izibizo noma sekuconclude amalobolo. So imishado yethu ifa ngalokho ukuthi uNkulunkulu simfake ekugcineni, asimfake ekuqineni. Anibusise uNkulunkulu.